Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kunempi. Impi abantu abadala, impi yomakhelwane. Kubangwani imfundo nomhlonipho. Kahle kahle kuthiwa akube khona kokubili. Ukuba unkosikazi nejazi lemfundo, kodwa imfundo ayibe khona. Ziyaphenduka-ke ku-TikTok khona abaphendulayo bethi anikwazi ukulotsholwa ukuthi kusho ukuthini sakhimizi. Guys, mina ngithi asisebenziseni into esike sayibona ukuphendula lento. Hayi ngoba kucwasana, ngoba izwi lemfundo alishunyayelwe Nkosi yami, alishunyayelwe. Futhi into enhle ngemfundo ungaqala noma yinini. Ungaqala ngisho sowumdala. Ungaqala namanje ukuthi ubheke nje ukuthi yini ofisa ukuyifunda isikhala ungasithola kuphi, ngisho kubantwana ungababuza. Sibe khona isikilo esikhona, imfundo nje ephakeme iyadingeka. Sifakazisa ngani? Yabo le njabulo omama nobaba nomkhulu ababa nayo ngelanga leli le-graduation day yomntwana. Ngalolo suku lolo bebiziwe laphaya ema-university beyobhiyoza ngoba iy'ngane sey'phumelele. Abazali abalitholanga lelo thuba ngey'zathu eziningi nenhlobo yempilo abayiphile ngalesa sikhathi. Thina sibengcono ithuba salithola. Guys, nikuzondelana ukufunda. Nikuzondelana ukufunda. Enye into futhi ake sikhulume nje ngalabo baba labo ababa namabhizinisi. Uthola ukuthi ubaba uyaganwa, uyashada, abe namabhizinisi, abe nonkosikazi, ashone ubaba. Uma ubaba esedlulile emhlabeni kufa yonke into. Yazi ukuthi isizathu salokho noma abantu bethanda ukuthi ingoba kuthwele? Cha. Ubaba ubekhuthele wenza amabhizinisi, kodwa umama ekhona noma emunye emndenini akekho ohambe mhlawumbe wayolanda wafunda ukuze noma abameli sebengenelela bengabarobhi, ngoba abameli beze bentshontshe nje ulwazi alukho kahle. Ibhizinisi lifa nje ulwazi alukho kahle. Noma ngabe ucela usizo kumuntu ukuthi nakho-ke sesisele namabhizinisi, afike umuntu agebenge. Imfundo nje iyawenza umehluko, nangendlela ocabanga ngayo iyawenza umehluko. Noma futhi usufundile wangawuthola lo msebenzi owufundele, kodwa lelo phepha oliphethe lisangakusebenzela kwenye indawo. Asingakhohlisani-ke siyibukele phansi imfundo, ngoba khona abanye esesizwe bekhuluma ukuthi kodwa ukufunda akusho lutho. Uyasho ukufunda kungakhipha ngisho la eSouth Africa ukuyokufaka kwamanye amazwe. Uthola ukuthi mhlampe uwedwa ubuzokhokha imali eningi, kodwa ngoba usunephepha elikwenza ukuthi uqualify, usungabizwa kwezinye indawo. Ukufunda futhi kungakuhlanganisa nabantu ongazi ucabanga ukuthi ungahlangana nabo. Ayikho-ke into embi ngokufunda, ayikho. Sayibo, kuyaliwa guys. Ithuba namanje. Futhi ungazuzwe uyi-undermine uthi sengineminyaka emingaka. Yabo, imfundo ayi-expire. Imfundo futhi ayinakho ukuthi usungakanani. Lena-ke ephakeme okuhle ngayo ukuthi siyafana sonke, akukho ukuthi umdala umncane. Funda nje ibe khona into ozukuthi nokuthi uphakathi kwabantu ungasohlala ukuthi makukhulunywa okusalayo. Hayibo guys, ayikho into wrong ngokufunda. Ukufunda kubalulekile. Yingakho abazali uma sekufika isikhathi sokuthi iy'ngane sey'thwesa amajazi bejabula bonke, ngoba bayazi ukuthi lukhona ushintsho oluzoba khona. Angazi ukuthi-ke ku-TikTok kubangani, kodwa nami ngibonile. Angazi uma mhlampe iqalwe abantu ababefunana yini ngempi noma kwenzakaleni, kodwa nayo impi iyavuthwa kuthiwa yekani ukuqhakambisa okodwa akubambisani. Unkosikazi akabe nejazi nekhaya. Bathi-ke abanye thina sakha imizi. Hayi, nemfundo phela yibe khona. Ney'ngane futhi ukuze uyigqugquzele ube yi-role model ey'nganeni zakho. Ney'ngane zibuke la eduze kumzali ukuthi iyahambeka le ndlela ngizoyihamba.
iy'ngane ziyiqhenye ngawo, angisho kabi guys, kodwa nje hayibo zamani, ithuba likhona zamani. Ukuze ney'ngane uthi uyisho into izwakala ingane isho ukuthi ngempela uma wafunda. Khona-ke abanye bese bebuzana ukuthi oma beni bafunda yini. Cha, ngeke befunde bonke oma bethu ngoba badala. Siyazi ukuthi abantu abadala babe ney'ngcindezi, baba nokucindezelwa, nendlela futhi yakudala bekunalento yokuthi umntwana wentombazane akazofunda ngoba uzoyogana. Sekushintshile-ke manje, thina sithole amathuba angconywana, nakuba nayo imfundo ingafiki kalula, kunama-challenges amaningi nemali nanani. Kodwa zisekhona iy'nsiza zokufunda, ikhona nemali ongakwazi ukuyibeka ukuthi ufunde, phithizela. Bheka ukuthi ku-aplaywa kuphi, kurejistwa kuphi, akafunde unkosikazi. Ukuze futhi ungahlezi u-offendwa abantu ukuthi kuthiwa niganile kodwa anazi lutho. Yabo, mhla lento leyo wayiphendula ngokuthi nje usufundile, angeke ize kuphathe kabi. Uyayibona lezi y'mpendulo ey'vutha umlilo ukuthi khambisana nokuthi lento leyo isho sekuphatha kabi ngempela. Ilungise-ke makukhona ukuthi kungalungiseka. Kodwa okunye-ke guys, asihloniphanini. Yazi mina angisekho kule yemfundo. Indlela u-social media sekwenzeka ngayo, kuyathukwana. Kazi indaba guys, bayathukana odade. Bayathukana odade. UFacebook, angazi uma uFacebook vele kuvele unje. Ku-TikTok, hayi, abakukhathaleli inhliziyo. Kushiwo noma yini nje. Umuntu ukukhulunywa naye ngathi akasile. Yenziwe yini lento? Sidinwe yini sonke? Ngoba sonke sidiniwe. Kodwa kuze kuthukane kanje. Futhi-ke ukutshelwa ngemfundo isimo sami akusikhona ukuthi ubukelwa phansi. Kungashintsha okuningi. Nala ubunganalizwi khona usungaba nezwi. Ukuze futhi ungalobi ufila otherwise ufila kanjani, funda. Lithathe ithuba, ithuba lisondela libambe. Hayi kuyaliwa ko-TikTok. Lena nje nami ngisazoyimemezela ngoba hayi imfundo singayikhulumeli phansi. Iy'ngane lezi ey'landela thina kufanele zithole amathuba angcono. Nasi siwatholile angcono, laba bezemva kwethu kufanele bethole abangcono kakhulu. Ukuze futhi ukhulume into ezwakalayo kumntwana wakho, yiba yi-role model nawe. Yiba yi-role model nawe. Musa ukufuna izinto ozozenza ama-excuses ukuthi hayi angikwazanga ukufunda nani, nali ithuba. Bakhona futhi abachazayo ukuthi kurejistwa nini kuphi, ku-aplaya nini kuphi. Uma kukhona amaloni athathwayo, bakhona abashare leyo information online. Bakhona bakukhuthalele lokho. Noma futhi ufunda ngempela, ungahamba uyobuza uthole usizo. Ngoba manje lezo kwenza ukuthi uphendule ngey'mpendulo ey'shisayo kusho ukuthi le ndaba ikuphethe kabi. Isolution-ke ukuthi zama. Bakhona baqalile ngokusebenza, baqala ngamabhizinisi, babuyele esikoleni ngoba sekukhona la kudingeka khona isikole. Into yesikole nje ngeke siyikhulumele phansi, ngeke size siyi-undermine, ibalulekile. Omama bagiya laphayana ko-University of KZN, konke ama-university ngoba bayazi ukuthi leli phepha leli likhulu kabi. Ingane isiphumelele u-step 1 kusayeza u-step 2. Futhi ungasho ukuthi ngoba nakho kungasetshenzwa usangavuleka umqondo ubone ezinye izinto. No connection usangabathola through imfundo. Bye.